Eminyakeni engama-27 lelizwe lakhululeka, ezinye izakhamuzi saphila ngaphansi kwesimo esingagculisi. uMatsikiso Raselamane oneminyaka engama-74 ubudala uhlala namalungu omndeni ayisihlanu. Wafaka isicelo sendlu yomxhaso kuhulumeni kodwa akangathola impendulo. Lo mndeni lokhu usebenzisa indlu yangasese yomigodi iminyaka engaphezu kwe-15 manje. Uthi usefaka isicelo sendlu yomxhaso amahlandla amaningana kodwa kukho okwenzakalayo. Uthi usebenzisa uhlelo lwamabhakede kwesinye isikhathi kuthatha isikhathi eside ukuthi alandwe. Isibalo sabantu abangasebenzi ezweni senyuke ngo-32.5 wamaphesenti. Izakhamuzi zithi amafemu avalwe abezolekelela umnotho wezwe ontengayo kudede nenhlupheko. Lezi zakhamuzi zifuna nokuthi zivalwe izitolo zabo kufika ezingathobeli imithetho ye-COVID-19. We've got old people that are not working. They are depending on rand on pay, and they've got grandchildren, and then they have to look after them. Very difficult. Yeah, everything is expensive, and here there's no working. You can say we push ourselves to work, maybe we can get something to forfeit. Botshabelo yaziwa kakhulu ngokukhungathwa izigameko zamaqembu emgulukudu kanye nezidakamizwa. Umengameli Ramaphosa uzovula ngokusemthethweni isikhungo sokwelapha abayizigqila zezidakamizwa iCharles Maxeke Rehabilitation Center kusasa ngosuku lwenkululeko. Izakhamuzi zaseBotshabelo zihlele ukuvala thaqa ukusebenza kule ndawo ngosuku lwenkululeko zithi zona azikhululekile.